Uke wayithola usesimweni la inhlanhla yakho isiphelile khona, amandla akho wonke esephenduke ubuthakathaka, uyizwele nje ukuthi usekugcineni, izindonga ziyavaleka, amaqhinga aphelile, akusekho ukucasha. Iyaqala kanje lento. Kusukela sisaneminyaka emibili mina nosisi bami kanye nezingane eziyinkumbi ezayintshontshiwe. Sikhuliswe sitshelwa nje ukuthi ngelinye ilanga siyoshaya i-heist ewujikelele, i-heist enkulu kunawo wonke ama-heist ake abakhona emhlabeni. Sho ukuthi nje sikhula siqeqeshelwa ukushaya le heist. Sikhulela kuphi na? Sikhulela kwenye indawo ekuthiwa i-University of Crime. Le ndawo be out of nowhere, uya-understanda, bezingekho ezinye indawo eyiseduzane nayo, bekuyindawo eyimfihlo, indawo e-private, esekudeni, esekugcineni of everything. Abantu nje thina bekade singabazi, abanye abantu abangaphandle. Sho ukuthi mangabe sikhuliswa-ke la, sikhuliswa siyacijiswa, sicijiswa le heist, besijinyiswa, sijima, mangabe singajimi sidla incwadi siyafunda. Sifundiswa ubani? Sifundiswa ubaba wami uZulu, okuyena owa-creator this university of crime, okuyena owaqhamuka ne-idea of i-University of Crime. Sesineminyaka u-8, ngicela ukukutshela ukuthi besesinolwazi oludlula olodokotela. Umuntu sesingamhlinza, simfake inhliziyo, siyikhiphe, siyifake komunye, umuntu aqhubeke ephila. Ngicela ukukutshela ukuthi besifunda everything, technology, sikwazi ukuhacka, sikwazi yonke into. Ayikho into eyisifundo noma into engaphansi komhlaba eyenziwayo bekade singayazi. Bekade sojenene, sazi yonke into. Into ede siyiphilela nje, siphilela ukuthi sijime sidla incwadi, sijime sidla incwadi. Besihlakaniphile-ke macala wonke empilo, si-streetwise nje, futhi sihlakaniphe kakhulu, sijulile kakhulu. Mina-ke nosisi bami abawu-4 bekuthina-ke esekwi-forefront, ekuyithina esasiyohamba phambili mangabe sekushawa le heist, kuyithina siyobe siphethe together nobaba wethu uMastermind Zulu mangabe sekushaywa le heist. Ngebhadi-ke ubaba wadlula emhlabeni i-heist singakayishayi. Kodwa nje amalungiselelo wonke bekade si-ready. Nathi bekade sesi-ready ukuthi i-heist isingaqala nanoma inini. Kwabe isikhathi esimuncu kakhulu-ke kuthina iy'ngane zika-Mastermind Zulu. Bekumuncu, kubuhlungu, kubuhlungu kakhulu ey'nhlizweni zethu. Kodwa isiZulu sithi isigebengu asikhali, ngoba sithi obulala ngenkemba ufa ngenkemba. Emva kwey'nsukwana-ke ubaba esedlulile emhlabeni, sahlangana-ke njengey'ngane zikaZulu, safunda iwili yakhe. Because sasifuna ukwazi ukuthi ubaba hlampe weplane kanjani ukuthi mangabe edlula emhlabeni i-heist singakayishayi kuyokwenzakala kanjani, lithini uhlelo lakhe. Ayike iwili-ke yafundwa udadewethu-ke omdala uVicky M njengokuthanda kukababa. Wayifunda kuVicky M iwili eyayibhaleke kanje: bantwana bami, mangabe nifunda le ncwadi kuyobe sekusho ukuthi sengidlulile emhlabeni. Ngicela ukuthi ukudlula kwami emhlabeni kunganithikamezi. Indlela iyaqhubeka, uhambo aliphelile. Ngikhona ngingekho, indlela iyaqhubeka, i-heist izokwenzeka. Ngicela ukuthi ekudluleni kwami nithole uKhethi Mdluli, ukuthi kube uyena ozobamba isikhundla sami kwi-heist. Kube uyena oyoba udirector we-heist, ngoba yena ujulile, uhlakaniphile. Uhlakaniphe ngokulinganayo nami, unamandla, unesibindi, physically uyindoda eqeqeshekile. Ngakho-ke ngizobeka u-reloaded esihlalweni ukuthi kube uyena odirector ukutholakala kukaKhethi Mdluli. Kuyothi-ke ingapheli i-heist, u-reloaded angabuyela-ke esihlalweni sakhe soba upresident we-University of Crime. Kusezandleni zika-reloaded ukuthi wokwenzani ngoKhethi Mdluli afterwards. Bese sixakekile-ke siyingane zikaZulu ukuthi sizokwenze njani, ngoba phela uKhethi Mdluli usejele, e-maximum prison.
unamacala awu-365, usahamba inkantolo ngokubukeka kwezinto nje sengathi uzogwetshwa udilikajele ophindaphindiwe, amakhulu odilikajele. Isaxakekile kanjalo uReloaded, angisho sekuthiwa uyena osongqosheshilizi, avelana phendula uReloaded athi sizokwenza njengokufisa kababa, sizomkhipha ejele uKhethi Mdluli, sizohamba siyogqekeza i-maximum prison. Ngakho-ke bantwana bababa, ngizocela ukuthi namhlanje nihambe niyolala nirelax ngoba kusasa kuyavukwa usamkhulu umshikashika wokuthi siqhamuke neqhinga lokuthi sizomkhipha kanjani uKhethi Mdluli ejele. Ngalolu busuku uReloaded okwakuyena okumele lide ithimba lonke ekukhipheni uKhethi Mdluli ejele wabhema ubusuku bonke ehlele eminyango e-University of Crime. Wabhema ubusuku bonke iloku imicabango igidagida engqondweni yakhe. Phela uReloaded wayehlaniphile kakhulu emdlulu ubaba wakhe enamaqhinga amaningi ekwazi ukuphuma ezimweni ezinzima. Ngisho nembobo yenaliti uReloaded bengaphuma kuyona. Ngisho noma Mastermind uZulu ubaba wakhe mangabe nje eplan izinto ubekade eyidiscussa naye uReloaded izinto eziningi la ekufunakala ukuthi athathe izinqumo khona. Mase kuthi usisomdala uVicky M ngoba uReloaded bekade unembathungo kokuzaleka kwabo. uVicky M naye akalalanga ngalolo langa. Wayekade ekwilab yakhe eyenza ama-formula. Phela usisomdala wayemgudi kakhulu ekwakheni amabhomu, ekwakheni ama-chemicals awuhlobo ohlukahlukene, we-design i-chemical noma design i-bomb based on ukuthi kudingakalani, sithini isimo, kumele kwenziwe ini. So ngalolo langa weqolozela i-computer, e-calculator, enza ama-formula, sazi ukuthi wenza maphi ama-formulas. Mase kuthi igcinoza uThofolax owekade eyi-member of LGBTQ, naye ngalolo busuku lobo akazange walala, wayenza i-research about i-maximum prison ukuthi ingakanani, athini ama-square meters akhona, ebuka wonke amasela akhona, i-design ukuthi akuphi ama-ofisi, iziphi iziboshwa eziboshiwe, zingobani, zikumaphi amaseli, ubani umphathi wejele, uphila hlobo luni lempilo, sithini isimo somndeni wakhe. Wabuka ngisho ne-security system, mangaka amakhamera, ama-drainage system, amaphoyisa wonke aphakathi, amagama awo, umndeni, impilo yawo wonke. Phela uThofolax wayegudi kakhulu, engumaster wezinto zokuhekha and ekwazi ukudevelopa ama-systems. Wayehlakaniphe kakhulu. Kwathi ngeyintatha sekuzosa uReloaded wayicwilisa kwi-mud bath yakhe. Yayimenza ukuthi afile relaxed ngoba wayekade ezoqala umshikashiko omkhulu. Sahlangana-ke sonke ekuseni singabosisi bakaZulu ngaphandle kukaQueen H. Mangabe sifika-ke sihlangene sesizobamba umeeting wokuqala, uThofolax aqaleke yena akhulume athi bodade bethu, before sinikeze uReloaded ithuba lokuthi asitshele ukuthi ithini iplan, uthini umhlahlandlela, ngicela ukunitshela ukuthi ngenza i-research ebusuku ngalo ijele la uKhethi Mdluli aboshwe khona. Ngizocela ukuthi nginazise-ke ukuthi ngitholeni nge-maximum prison. Wabatshela-ke ukuthi i-maximum prison ingakanani, itheni security yakhona, obani abasejele, bangena sikhatsini, baphuma ngasikhatsini. Abongeke uReloaded nge-information ezoba yi-foundation yeplan yabo. Aqaleke iplan yakhe yokuthi bazomkhipha kanjani uKhethi ejele. Asho ukuthi kuzomele udade wabo omdala uVicky M enze i-chemical ezolalisa abantu abasejele. Lo chemical iyofakwa kwi-drainage system yasejele, masinyuka ngama-shower drainage, inyuke ngama-toilet lapha ey'mbobeni ze-toilet, inyuke ngama-kitchen drainage. Konke la nje lekune drainage opening leyo chemical izonyuka khona. Sho nje lekunembobo khona, imbobo ye-toilet, imbobo ye-shower, imbobo yasesinkini, konke nje lekunembobo khona ye-drainage izonyuka khona le chemical. Achaze ukuthi le chemical kuzomela ukuthi ibe quiet, ingabi nephunga, ibe odorless. Iphinde futhi inga-irritate ihlapha emakhaleni ukuthi iyancinza noma ikanjanjani, futhi ingashunqi, ibe quiet ibe quiet le chemical.
futhi ukugijima kwayo kumele igijime ngespeed esikhulu isabalale iradius yonke yeprison ngisho neradius esemaduzane isabalale nje yonke indawo le chemical ngokukhulu ukushesha. Aphinde futhi ayispecify uReloaded ukuthi le chemical kuzomela ibalalise abantu for 15 hours ngoba thina siyongena ngo-8 ebusuku laphayana ejele, kodwa kumele ibalalise kuze kubonakale ngakusasa abantu abafika ekuseni ukuthi hawu ijele khona into eyenzakalile. Aqhubeke kuReloaded achaza iplan yakhe asho ukuthi kuzomela kube khona abantu abazokwenziwa bafane ncamashi namagadi amagadi ayobe sebenza ngalolo langa. Ake uReloaded asho ukuthi kuzomela nje bakhulume njengabo bazi yonke into eyenziwa yilamagadi abazobe walingiselela. Asho futhi kuzomela ba-understand ukuthi bazwana nobani emsebenzini ithini ibehavior yabo mangabe befika emsebenzini bafike benzeni. Achaze-ke futhi ukuthi lo kidneshwa ama-original guards mase-ke ama-fake guards afike ngalolo langa lelo aphile impilo yalama-guards lawa akidnephiwe. Mangabe igadi likidnepwa lisendleleni emsebenzini lingakafika emsebenzini, lelo liyi-fake liqhubeke lihambe ngemoto ye-original lifike emsebenzini nje kube ngathi ilona kunganakeki lutho. Achaza uReloaded ukuthi thina siyofika ngesikhathi isisebenzile ikhemikhali amagadi lawa ngoba ngaphakathi anokey afika avule nje emsebenzini asivulele singene phakathi sithatha ukhethi mahlala siphume nje ngoba in and out kobe ijob nje efast, it will be a clean job. Akekho ngisho nomuntu oyobona ukuthi kwenzakaleni ngaphandle kokuthi nje bawubona ukhethi Mdluli engasekho. Uqaleke umshikashika wama-preparations uThofolax nethimba lakhe bekungo ongaphansi nongaphezulu befunda more ngejele, hacking ama-CCTV asejele ukuze babone ukuthi kungenwa kanjani, bahlala kuphi okhiye, kungenwa kanjani, ithini ibehavior yamagadi laba zowa impersonator. Befuna yonke imininingwane bebheka yonke into nje engaphazamisa ukusebenza kwabo ngwelanga lokuthi bazolanda ukhethi Mdluli ejele. So nje kwakubhizi phela lelo thimba likaThofolax ithimba vele le-research ekuyilona ithimba elithatha into liyithi bhali isho ukuthi kwenzakala ukuthi nokwenzakala ukuthi, and leyo research yabo yayidlala indima enkulu kuyona le heist ekuprepare-leni ukuthi kuyokhishwa ukhethi Mdluli ejele. Mase kuthi uVicky M nethimba lakhe bebebhizi bepheka ikhemikhali ekuyiyona eyokwenza i-entire plan ukuthi isebenze. Lo chemical-ke bekuyiyona ichemical lezofike ilalise bonke abantu ejele kulale uyaca. So bekubhizi ubusuku nemini kusetshenzwa kubala ama-formula kuqalwe phansi kubalwe kwenziwe ukuthi phela laphana kuhlangene ochwepheshe-ke kuhlangene ochwepheshe. Ithimba likaVicky M ithimba leli laziwayo ukuthi ligudi ngechemical, ibhomu balakha manje, chemical bayakha manje based on isimo ekusetshenzelwa kusona. Queen H-ke yena ubebhizi ebheka ibhamu zakhe ukuthi ziyasebenza yini zonke. Phela uQueen H bekade unumber 3 kosisi bakaZulu. Yena ubekangahlakaniphile, ubengasiyona injula buchopho. Ubeka ushaya sibhamu, eshaya isibhamu, engenalo uvalo, engasabi lutho, inhliziyo yomuntu bekayibamba ngesandla ayikhipha isagxuma, bekangasabi lutho, eyithanda intelezi. Uyabona imithi yezulu ama-indigenous plants ubekade eyithanda uQueen H eyinto nje eshisa impepho ehlezi ichela ngentelezi ehlezi ikhwifa intelezi ewushaya sibhamu ile ntombazane engenandaba isinqadu sentombazane into engasabi lutho. uReloaded-ke uyafika uzoxoxa nosisi wakhe uQueen H. Dadewethu mntaka baba selidumele emansumpeni-ke manje singaphuma noma inini impi siyogadla silande ukhethi Mdluli. Mntaka baba yonke le nqola le ayikwazi ukuthi ingasuka iphume ungekho wena. Wena oyithemba lethu, ithemba loZulu. Ukuthi mangabe ngaqala ihloma ihlasele, wena oyosivikela sibuye siphephile. Ngoba ezimashi ezisinamaqhinga siyinjula buchopho sinako konke, kodwa wena wedwa mntaka ma onamaqhinga empi, wena kuphela okwazi ukuhlasela.
Uwena kuphela onesibindi sensimbi, uwena kuphela uMageba oyosikhipha asivikele, uwena kuphela uMageba oyokwenza ukuthi amacebo ethu okulanda uKat Mdluli ejele aphumelele. Aphendule uQueen H wenezwi eliyibhesi yabo, hhayi amavolovolo ami ngomumo dadewethu, nama-pitbull wami ahlome ayingovolo, alinde wena nje ukuthi siyobeke sesiyabanikeza sisondele. Thina dadewethu siyolandela lokho kushoyo, wathi thina siyaxhuma siyahlala. Ngempela lifike-ke usuku lokukhishwa kukaKat ejele. Sekuyathandazwa-ke, umthandazo ulidwa uQueen H because uQueen H, she's very spiritual. Nino Zulu oMageba sesiyaphuma-ke manje, siyahamba siyokwenza njengokufisa kwenu ukuthi sihambe siyolanda uKat Mdluli ejele. Inkulu-ke le ndima esiyakuyona, socela nina boZulu oMageba ukuthi nisibheke, nisinakelele, nisiprotecte la esiyakhona. Akaze emhlabeni kwazakala kuthiwa i-maximum prison yaka ike yagqekezwa, kodwa kuyoqala ngathi-ke namhlanje sicela nina boMageba, sibiza nina boMageba, sibiza nina oZulu, nina abakhulu, sicela ukuthi nihambe nathi-ke nawe baba umastermind la ukhona, sicela ukuthi usibheke, usiphelezele, usikhaphe, siyofezekisa iphupho lakho ukuthi sibuye naye uKat ephila, uKat Mdluli ephila, simlethe la kube uyena oyolida i-heist baba owafa ulwela yona, i-heist ekusukela emaphakadweni isengqondweni yakho, i-heist baba wena Zulu wayibhala. Sithi phumani nathi-ke boMageba, hambani nathi-ke boZulu, siprotecteni ithina abantwana bakho, sithi thina oMageba amakhulu, sithi thina abantwana bokuwini, thina abantwana bokuphumelela, siyangena siyaphuma eprison njengokusho kukadadewethu ohlakaniphile uReloaded othe i-in and out, it's an easy job, it's a clean job. Siyangena siyaphuma boMageba, hambani nathi-ke abantu abadala, ahambani nathi-ke nino oMageba, nino Zulu, sisihambani nathi-ke nisiphumelelise, sithembe nina, akekho omunye simthembile. Siphume-ke singosisi bakaZulu, sihamba nethimba lethu, sibheke phambili, sigqokise okwamaphoyisa-ke nathi, sigqokise okojele, ukuze mangabe kukhona into eyenzakalayo kungabonakali ukuthi ubani. E-maximum prison usuku olujwayelekile, bayasebenza abantu ejele, neziboshwa nazo ziphilela nje impilo yazo ejwayelekile. Iqaleke manje ikhemikhali, ikhemikhali linyuke ngeziqu zama-drainage, zagcina iziboshwa ziphose embedeni, zithi hayi umuntu ngase uzolala early namhlanje kuyazeleka. Kulalwe ulwaca ejele, kulale kwasani, amaphoyisa nawo avithizeke phansi. Umphathi jele ayizwele ezela, ayibuza ukuthi kwenze njani namhlanje, because sekuyiminyaka ngithatha ama-drugs okuthi ngingazeli, yini indaba namhlanje ngizele. Acabanga ukuthi mhlampe I am having a heart failure because akaze yena nje azele lokho ongakwazi ukuthi ayibambe, asho ukuthi there is something wrong la eyenzakalayo. Abona ukuthi ngendlela lento eyenzakala ngakhona sekulate ukuthi angathatha ifoni athole usizo, azama ukuthi acipheze i-emergency button, but avelana zumekele kulona eselithintile kodwa engakalicifazi. Ngaleso sikhathi yonke into bihamba ngohlelo, bihamba nge-order, beku-8 esiplan ukuthi sizofika ngawo e-maximum prison. Ayisiqathake-ke, siqathaka kwi-helicopter yase-University of Crime, siqathaka kwi-helicopter, siqathaka ngentambo, isiqathazela ngqo phakathi ejele. Ngempela-ke sithe mangabe sisafika-ke ejele, amaphoyisa lawa esiwacelile ukuthi a-impersonate, ayifanise nalama ojele laba esiba kidnappile. Bayahamba bayazula bona bafaka ama-mask, i-chemical ayiba affectanga, bayazula ngaphakathi ejele, bayabheka ukuthi konke kuhamba ngohlelo, bonke abantu sebelele yini. Ngempela-ke basho ukuthi seningangena-ke. Ngempela nathi singene phakathi-ke, singena kalula nje, sebesivulela iminyango,
sebenze yonke into labo jele abangaphakathi. Ayimangabe singena phakathi vele kuqondwe eselini lika Khethi Mdluli, ayikho idelay eyenziwa, kwenziwa according to iplan. Kungenwe kwisele yakhethi Mdluli, uQueen H athatha indoda uKhethi Mdluli ayitshathe ayibeke la ehlombe. Umntaka ma bengeve namandla ahambe nje eshesha nesigexa sendoda isigora ehlombe. Ejeleke miningi iminyango. Sithe mangabe sesondela sesofika eminyango wokugcina leso phuma kuona mase siphumela eminyango. Sesofika nje sesingekho kude nomnyango. Kwavelane kwakhala umsindo o strange. Yabona umsindo okutshengisa ukuthi cha iminyango ke manje iyavaleka futhi ivalwa isystem thizeni. Kukhali lo msindo sigijime kakhulu nethimba lonke sigijimela sifike esicagibheni siphume. Kodwa futhi siyazi uSofolax usitshenile nethimba lakhe basitshela ukuthi bacime wonke amakhamera yonke i-alarm system bayihekile bayicima yonke into. Kuvelane kukhale ivoice erekhodiwe. Ithi le voice mabe sesofika yabo kuvela ukuthi haxa yonke into uze ukuthi manje kuyakhiya ke akusakhiya ukhiye sekhiya isystem. Le voice ithi the jail is officially on lockdown up until further notice. Iloku phindile le voice, the jail is on official lockdown up until further notice. The jail is on official lockdown up until further notice. Sho ukuthi sesivalelekile manje nokhiye bethu laba esibaphethe ngaphakathi bokuvula ijele abasasizi sesikwi lockdown. uReloaded usiswethu injula chopho yasekhaya ikhulume noSofolax uthi kwenzakalani. Athi uSofolax sisho ukuthi khona oshaya i-emergency button lapho kuthina ngaphakathi ijele lasebeliba ne-lockdown. It means kuzofika umphathi omkhulu nethimba lakhe eliresponda to if ijele liba on lockdown ngoba kusho ukuthi ijele li-under attack or li-invaded. Umphathi ijele okuyena oresponda kwi-lockdown babhizi neqembu lakhe oza kwabo babhizi baplana abantu ithimba noma iqembu abazolikhipha ngama-chopper. Ama-chopper azofika within 2 minutes kwi-maximum prison. Baphinde futhi bakhipha nenqwaba yamaphoyisa azoqhamuka ngey'moto zamaphoyisa inqwaba uthela wayeka zihambe ziye laphayana kwi-prison ukuthi kuyocheckwa ukuthi kwenzakalani ziyoresponda kwi-lockdown. Mase kuthi elinye ithimba eligcwele indlu lona lihleli lizama uku-accessa amakhamera. Angisho ejele kunamakhamera kufike kube namakhamera nje abonakalayo kanti mase kuba namakhamera abawa-installile privately engazi umuntu ngawo afana nale system ye-lockdown because uSofolax bekade engekho aware of this system ye-lockdown because kuma-plans and everything wakade ingavezwa le system futhi ayibonakali umuntu nje njengoba uSofolax wevula amakhamera ayibonakali. And besides le system kuqashiwe abantu abaresponda kuyona but ayikaze yakhala before. So no akaze nasemlandweni kukhulunywe ngento kanjeni ukuthi ijele li-invadiwe noma ijele libe under attack. So this is the first time and abantu abawochwepheshe abantu abaqashiwe abantu abahlakaniphe kakhulu yabona abantu be-intelligence it's the first time bekade bezosebenza ukuthi baresponde to i-prison break. So nje it's a big deal, it's a big thing kukhishwe ongqondo ukuthi bahambe baye lapha bayoresponda bayoresponda kwi-lockdown, prison lockdown. Sho ukuthi ithimba ke libhizi lizama uku-accessa amakhamera lawa ayimfihlo engazi umuntu ngawo ukuthi babone ukuthi kwenzakalani ukuze mangabe ithimba leli lizofika ngama-chopper lifike nengey'moto lifike phambili lifike seline-clues kwenzakalani kudingakala ukuthi lenzeni lifike nje seline-clue because kubalulekile ukuthi ube ne-clue mangabe uza endaweni. uReloaded ke athathe ucingo afonele umphathi omkhulu umphathi wejele. Sawubona. Yebo khuluma ngakusiza ngani kusho umphathi wejele. Ayiphendula kusawubona kaReloaded. uReloaded athi kahle umina engasiza wena ngoba umina engigona umntana wakho omncane
akamuhle ihlathi zakhe ngathi amarabha. Aphendula umphathi wejele, unamanga umntana wami ukude le kwi-vacation nogogo wakhe. Askis, sorry shem, uhambe kambi nu ugogo nomntwana nginaye ngimfonelile earlier on ngamazisa ngenhlekelele evelile ngaze ngahamba ngayomhlangabeze airport waphuthumela ekhaya. Kodwa ke ngoba wena awukholwa umuntu okholwa ngokubona, ngizokushuthela isithombe ngikusendele lapho ku-WhatsApp umbone. Mangabe usuqeda lapho uzobe usunginikeza iphini ukuthi ngivule ijele ngihambe ngokuthula kungalimalanga umuntu. Aphenduleke umphathi omkhulu, umphathi lokuyena umphathi ukuthi kurespondwe ejele, umphathi ijele athi ngingakunikeza leyo phini. Kodwa ke angeke kusize ngalutho ngoba ithatha 30 minutes ukuthi ingavuleka iminyango after iphini usuyifakile. So kuyafana nje, amaphoyisa ezikadalawane izobe seyigcwele lapho within 15 minutes and ichopper yona izofika within 2 minutes. Isiphumile out of my hands, kusho womphathi wejele, umphathi omkhulu ohlelele eofisini lokurespond. Athi uReloaded, khuleka nginikeza iphini mina. Musayifuna nje impilo kama wakho, ingane yakho nobhuti wakho isidakwa, nginikeza iphini ngoba nginabo bonke la, ngihleli nabo la. Phela uReloaded bekade enenye i-team, enye i-team ehamba ngenye i-team ehamba ngenye ichopper eyayibhekelela ukuthi angisho bebeneclue ukuthi ubani osebenza ejele, ihamba kanjani i-hierarchy yakhona, ubani omkhulu ubani ophezulu. So bebenayo information abantwana babi, information yani laba kade behamba babajikisa before kuyoqala i-heist, nje babalocate bonke abantu before i-heist iqale. Ugenerali after eseyikhiphile iphini usethethisa istaff ukuthi impilo yengane yakhe is on the line. They must release more backup because le gebengu bezingapheniki nje ecingweni, beyizakala zirelaxile. Shukuthi amaphoyisa njengoba beseduzane, shukuthi igebengu ziningi, mhlawumbe ziningi ukudlula amaphoyisa. So kuzomela kugcwaliswe amanye amaphoyisa ukuze akwazi ukuthi ayilwele ayihlule le gebengu. uReloaded useyifakile iphini. Useluku nje ebukela isikhathi ukuthi okay bamama kuphi manje, ubuka isikhathi because umphathi omkhulu, umphathi wamajele kuyena orespondayo, usuke nje wabeka iplan yabo eyithebeni ukuthi laba bazofika after how long kanjani. Ngale ehovisini elikhulu, ihovisi lele kuyilona eliresponda kwi-lockdown yejele, sebexakekile. Amachopper aloku ethi nje ajikela endaweni eyodwa, akakwazi ukuthi allocate ijele. Batemperishe ama-coordinate network, ama-coordinate ama-GPS, ama-coordinate omzila lo ibhanoyi lihamba ngakhona. So akekho umuntu ohamba ngebhanoyi ozokwazi ukuthi alithole ijele njengamanje because akekho umuntu okwazi ukuthi alilocate ukuthi likuphi. So nje indaba yebhanoyi belijikeleza nje endaweni eyodwa lingakwazi ukuthola ijele. Ayandizwa kodwa they can't locate ijele. Umphathi wejele ubhizi ukuthi le gebengu ngisho zinga-temperature network angeke ikwazi ukutemperature umgaqo. Zicabanga ukuthi besoresponda ngama-chopper kuphela, sinazi imoto. Zitsheni zokleva, ubukleva babo nje buyosala le, ubukleva babo abusho lutho. Into engishoyo ukuthi iphini will take them 30 minutes before kuze kuvuleke umnyango. Shukuthi uReloaded ubesekhulumile vele noThofolax ukuthi let's move to plan B. Asingeneleke manje ku plan B ngoba engathi sinenyakanyaka uplan A usufeyilile. Afike ke vele amaphoyisa inqwaba yabo. Kodwa akakwazi ukungena ngama entrance angenele ejele. Womabili ama entrance kuvalwe ngenxanxathela yamabhomu. Kuvalwe nje ngenxanxathela yamabhomu ebekwe yithina izingane zakaZulu. Bekuwona plan B kaReloaded loyo. And then they are communicating back nehhovisi elikhulu. Hayi bayasho ukuthi kushubile ngalana kuvalwe ngamabhomu. Isibhudubhuduke manje sekufunakala abantu abazoqaqa amabhomu. Sekusele only 15 minutes ukuthi umnyango wejele uvuleke. Lapho kuzothatha only 15 minutes ukuthi abaqaqe bamabhomu bafike endaweni yesigemeko.
ihhovisi elikhulu li-extende lo nto yokuthi iphini ivulwe for 30 minutes kodwa ibe extended to 60 minutes 1 hour. Sho ukuthi indaba yale security system iyakwazi ukuthi we unlock for 30 minutes kodwa mangabe kuukuthi kunenkinga ihhovisi elikhulu liyakwazi ukuthi li-apply ukuthi isicapha si-unlock after 1 hour if kuukuthi kune problem. Kodwa after 1 hour i-system yabo ayibisakwazi uku-extend. So nje i-system ine maximum ya 1 hour. UReloaded-ke ubesekulindele lokho ngoba vele uThofolax ubesemtshenile ukuthi kuzokwenzeka bakwazi ukuthi bayinyuse lempahla to 1 hour. Bafike-ke vele abaqaqi bamabhomu basazama to research ukuthi yiphi itype yaleli bhomu ngoba bali-understand babhizi bayazama ukuresearcha, they do not understand ibhomu ihlangene nje nxakanxaka yesixakaxaka yento. Lapho-ke the clock is ticking. Laphela-ke i-hour saphuma-ke siyingane zakaZulu and the team sihamba naye-ke uKat Mdluli. uKathi uvuka ngakusasa, angisho bekade elalisiwe ngama-chemicals, uvuka ngakusasa ngoba 12 usendaweni angayazi, usembhedeni ontofontofo, embhedeni ongafani nombhede wasejele. Sho ukuthi uKathi mangabe evuka kule ndawo akafuni ukujampisa. Akafuna ukujampisa ukuthi uthukile or kwenzakalani because ukuthuka it's part of i-weakness. Mangabe evuka kuvelana kungena uReloaded usebonile ukuthi uKathi usevukile. Afike amxhawula isandla ambingelele asho ukuthi igama lami uReloaded, ngiyazi ukuthi igumbi lethu alisiwona u5 star njengalamagumbi owajwayela o5 star kodwa-ke lingcono kunejele. Ngiyathemba ukuthi ul-enjoyile nobusuku bakho obulalela. Family, ngicela ukuthi ngiyibeke la okwamanje kodwa ngizobuya sengibuya ngovuthondaba ukuthi istory siphelele kuphi. Ngicela ukuthi upart 1 ngumbeke lana, ngizobuya ngopart 2. So nje mangabe ufike egcineni ngicela nje ungazisa ukuthi istory usizwa sinjani, ungitshela ukuthi umlilo kuphela noma siyabanda na. So family, siyabonga kakhulu support yenu. Isiyola libonene kupart 2. So like I cannot wait ukuthi ngishare le story nani because yo guys ngishikile le story ngisebenzele. I hope ukuthi nizosi-enjoya because mina personally ngiyas-enjoya because it's my creativity at the end of the day. So nje ngihlezi ngibona umshiso, ngihlezi ngibona umlilo kuphela. So family, ngakhohlwa ukuthi nisifollow isha to all social media platforms. Buzz SA, siyanthanda kakhulu.